uma ngabe usenza lo msebenzi loyo hayi lo uNkulunkulu wathi mayekudala wakudalela uthi mawufika emhlabeni uzowenza. Uma ngabe usenza lo msebenzi othandwe nguwe omuhle ongesonisona awukakasindiswa kuleli qiniso. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Siphinde sibonge sihlangene futhi ngeindaba ezimnandi la ezithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu kuphela. Namhlanje soshare nje futhi enye indaba emnandi kakhulu ezosiza sonke kubo bonke nje abasanda subscribe. Ngizothi mina mabe usanda kuhlana nale channel khuleka wamgelekile la ekhaya, ngiyanibonga kakhulu and futhi nakuma returning viewers nginibonga kakhulu ngendlela ezisimangaliso. Kubo bonke nje ngilindele ukuzwa nje ama comments nakho konke ni like. Ngiyayibonga futhi ne support yenu kakhulu. Ake singeneni ke kulo lelizwi encwadini kaMatthew chapter 13 verse 44. La kimkhona ifundeka kanje. Ithi ihloko sakhona sithi the parable of the hidden treasure. Umfanekiso lo wencebo efihleyiwe noma efihlakele, umfanekiso wencebo efihlakele, the parable of the hidden treasure. Imnandi ke le ndaba lena namhlanje. Ithi ku verse 44, again the kingdom of heaven is like treasure hidden in the field. Kusho uJesu ekhuluma lamazwi uthi futhi umbuso wezulu ufana nencebo efihlwe ensimini. Hey, uma ngabe umbuso wezulu ufana nencebo efihlwe ensimini, okusho ukuthi umbuso wezulu uyincebo. Yilento le ayishoyo uJesu Kristu. Umbuso nje wona wezulu uyincebo. Ikhona ke incebo thina siyaziyo yala emhlabeni okuyincebo evela ngazo zonke indlela. Mhlambe wena kuba nezimoto eziningi nemali eningi nakho konke nje ukuthi ube nakho bese sithi lokho incebo yakho nawe onayo. Kodwa manje uJesu uthi umbuso wezulu ufana nencebo efihliwe, like a hidden treasure. Uyincebo kodwa manje efihlakele. Yabona nje ukuthi uma ngabe uthole umbuso wezulu kahle kahle usuke uthola incebo engaphezulu kwencebo. Usuke uthola okukhulu. Abantu bakhuluma ngencebo yala emhlabeni, uJesu enokhuluma ngombuso wezulu oyincebo oyisimangaliso. Uthi umbuso wezulu ufana nencebo but efihlakele. Ifihliwe lencebo, ifihlakele kodwa hayi ukuthi ifihlakele ukuthi abantu ngeke baze bayithola. Ke siqhubeke nalo bese ithi which a man found. Kusho ukuthi yebo yona ifihlakele lencebo noma umbuso wezulu kodwa umuntu angawuthola. Which a man found and hid. Athi umuntu mangabe sewutholile naye futhi aphinde awufihle futhi naye. Baningi kabenza kanjalo. Athi umuntu mangabe sewutholile umbuso wezulu aphinde naye awufihla athi uthi kodwa abantu bazongikholwa ngalento. Yinto eyenza ukuthi umuntu awufihle. Ngoba usuke eba nalento yokuthi ngathi abantu ngeke baze bangikholwe ngale message engizobatshela yona, ngeke baze bangikholwe ngalokho engizobe ngibanikeza khona. Bese enze njani omunye akufihle athi ake ngikufihle okwami. Yabona akufihle kube ngazathi okwakhe kuphela, but ngesikhathi esakufihlile leqhubeka ke leli verse lithi and for joy over it he goes and sells all that he has and buys that field. Bese lithi and for joy over it, kushuthi ngenjabulo yalokho asekutholile, yalombuso wezulu azobe sewutholile. Kushuthi mawuthola kunenjabulo futhi, there is joy etholakalayo kumuntu esewutholile. Hey, ikhona injabulo ela emhlabeni futhi nje singabantu abathandayo ke thina nokuyijabulisa. Uzwe nje umuntu nje ethi yazi man namhlanje ngizwa ukuthi nje sike sijabulise nje kube mnandi. Lalela ke lokho ukuyijabulisa nje okungayindawo okungathishu. Lalela kukhona injabulo etholakala umuntu abanayo uma ngabe esethole lo mbuso wezulu. Angazi le njabule iba kuyena
Yingakho lo mbuso wezulu ugcine sewufihla kube ngowakhe. And futhi there is this joy. Yabona le njabulo futhi ihambisana nanokuthi umuntu usuke ezibuza ukuthi kahle mina ngempela umduduzi lo wakaShabangu, ngempela uNkulunkulu nami ungithandile ngalolu hlobo. Yabona usuyibuza wena ukuthi kanti nami ngempela ngithandwe ngalendlela. Khona kumhlabeleli othuma ngabe hlabelela athi Joki muhlolo wamihlolo akiratwa lina. Yazi owahlabelela lo mhlabeleli ngempela wayebona umhlolo kuyena owawenzeke kuyena, and there was joy ngaphakathi kuyena enenjabulo ewutholile lo mbuso wezulu, waze wathi imihlo yemihlolo le, ukuthi kanti nami ebengithi ngimncinyane kunabo bonke emhlabeni, ebengithi nje ngiyinto nje engasilutho, hawu kanti nami ngithandiwe kimihlolo yamihlolo akiratwa lina. Uhlabeleliswa yini ile njabulo? Lithi-ke because of that joy lo muntu asuke seyitholile ngenxa yalombuso, ngenxa yalenceba asuke seyitholile, lithi bese yahamba ayothengisa konke anakho, ayothengisa konke anakho. Mayeqeda ukuthengisa konke anakho bese yabuya azothenga leyo nsimu leyo enombuso wezulu. Ake sithi nje ukuyichaza le ndaba, ake ngithathe nje futhi angichaze ngami, ngingakhulumi ngomunye umuntu, ake ngiqale nje ngami nje ngikhulume ngami bese ngizoya eBhayibhelini sikhothe lapha yana uPaul. Mina nje ngiyimi ngathi uma ngabe nguthola, yazi ngiyakhumbula uma ngabe ngisakhula, ngikhule ngumuntu mina othanda music, ngikhule ngumuntu futhi oyithandela kakhulu ihip hop, and bengithanda nokubhala futhi ngiphinde ngiraphe, and futhi nekwaito bengiyithanda. Lokho ukuthi ngithe uma ngabe sengikhulile ngempela futhi ngawenza ama demo, futhi sagcina sesilenzile nealbum, and kwakuyinto leyo engangibelieve ukuthi uNkulunkulu iyona angiphe yona engizophila ngayo emhlabeni. Yes, ne-education kwangesiyona into engangiyivalele ngaphandle, kodwa ke konke kwahamba nje ngokohlelo likaNkulunkulu. The uma ngabe ngilo ngibhizi ngophusha lo music, kanti ngizohamba ngihlangane nalenkosi endleleni. Ngithe uma ngabe ngihlangana nalenkosi uJesu Kristu, engakubona kwathi uma ngabe kwangenza nalo music mina ebengicabanga ukuthi iyona gift yami engizophila ngayo emhlabeni, ngaqala ngathi hayi khona kusiyo, ngayithengisa. Njengoba lisho njalo nje lelizwi leli lithi uma ngabe umuntu ngenxa yenjabulo, ngenxa yabona nje lokho kuthokoza asuke nakho, uma sewutholile umbuso wezulu uthengisa konke anakho. Nami ngathengisa lokho enganginakho, ngakuthengisa enganginakho, engangithi kuzongisebenzela, engangithi ku right. And manje ngithe uma ngabe sengithengisile sengishiftele eceleni, ngase ngibuya ngizothenga lensimu enombuso wezulu. Ngiyazi mhlawumbe omunye umuntu akaka-understandi la ukuthi ngikhuluma ngani. Lalela la kulensimu le, once wawuthola uvela ubone kahle ukuthi mina ngibelonga la. Akukho futhi lapho engibelonga khona, futhi akukho lapho engifuna ukubelonga khona. Ngifuna ukubelonga la kulensimu yombuso kaNkulunkulu, hayi kwezinye izindawo. Omunye umuntu mhlawumbe engamlanda ithi nje ngingamlandi kuphela. Uyayiveza la uPaul ukuthi nje mhlambe siyaye singayinaksisi indaba yakhe uma ngabe ikhuluma mhlambe or siyikha phezulu lamazwe lawa akhulunywa uPaul lapha kuPhilippians chapter 3 verse 7. Uthi uma ngabe ekhuluma uPaul uthi, but what things were gain to me, these I have counted loss for Christ. Kusho Paul, akusho mina. Uthi lokho kwakuyigain kuyena, uthi wakwenza shuthi kwakuyigain, kwakuyinzuzo kuye uPaul. Uthi wakushaya indiva ngenxa kaKristu. Angithi ke manje uthi uJesu umbuso wezulu ufana nengcebo efihlakele, and lengcebo lena ithi mangabe usuyitholile, which a man found, bese naye yayifihla ngenxa ke yenjabulo noma entokozo asuke banayo ngaleso sikhathi, that joy ebakuyena umuntu, bese ethengisa konke anakho abuye azothenga leyo nsimu enombuso wezulu. Uthi uPaul mangabe ekhuluma
uthi konke kwakuyinzuzo kuyena wakushaya indiva ngenxa kaKristu. Kusho ukuthi kwakuyinzuzo kuyena uPaul before athola umbuso kaNkuluNkulu. Yonke lento beyinzuzo kuyena. Kodwa wathi uma ngabe sethole umbuso wezulu ofana nengcebo njengoba uchaza uJesu. Wawuthola uPaul lo mbuso wezulu ofana nengcebo. Uthe uma ngabe sewutholile wawufihla. Waseke ngenxa yejoy wathengisa konke anakho. Konke kwakuyinzuzo kuPaul wakuthengisa konke anakho. Uthi ngakushaya indiva, I counted loss konke enganginakho. Ngaqala ngakubona ukuthi yazi lezi zinto lezi benginazo bengicabanga ukuthi kumina ziyinzuzo. Kahle kahle azisiyona inzuzo. Siyamazi ke kuPaul, uPaul bekuwumuntu womthetho futhi nje bengesiyona umuntu womthetho, bekuyi-expert when it comes to the law. Ngalesa sikhathi sakhe uPaul bekuyiloya nje, and expect kwi-religious law enkulu futhi nje ebihlonishwa ukuthi uma ngabe umthetho isiwukhiphile nje futhi isiwukhiphile nje umthetho, that's why wayekwazi ukushushisa even namakholo. Umsebenzi ayewenza iprofession yakhe yangaleso sikhathi yayimgunyaza ukuthi angakwenza lokho, kodwa konke lokho ngesikhathi ekhula wayekubona kuyinzuzo kuyena ukuthi kufanele azi ngomthetho, asebenze ngomthetho. Kwakuyinzuzo kuyena and kwakuyigain, that's why eyibiza ngokuthi kwakuyigain kuyena. Kodwa kwathi ngenxa kaKristu wakushaya indiva. And uma ungakubhekisise uthi uPaul ngenxa kaKristu ngakushaya indiva. Ukhumbula umbuso wezulu njengoba ekhuluma lapha kuMathewu nje 13 verse 44, uJesu ekhuluma umbuso wezulu. Umbuso wezulu unenkosi yawo. Le nkosi yawo igama lawo nguJesu Kristu. Iyona nkosi yombuso. And njengoba nje kuyiyona inkosi yombuso, kusho ukuthi ukuze ukwazi ukungena embusweni kufanele wazane nale nkosi ewuJesu Kristu. Because yona le nkosi ezokuthatha ikufake embusweni wayo ukuze wazi umbuso wayo. NoPaul wazana noJesu wase eyazana nombuso kaNkuluNkulu. Uthe uma ngabe esazana nombuso wafike wayithola phakathi embusweni, ngoba embusweni njengoba nje lithi izwi likaNkuluNkulu uyingcebo efihlakele, ufana nengcebo efihlakele. It's because once wafika embusweni kaNkuluNkulu ufike uzithole wena ngaphakathi ukuthi wena ungubani. Kulake manje uPaul wabona khona ukuthi mina bengithi ngumuntu womthetho, angisuyena umuntu womthetho. Wanede wangena ngaphakathi embusweni kaNkuluNkulu, wayithola ukuthi yena ungumpostoli, kufanele ahambise ivangeli ayoshumayela aphinde afundise kwabezizwe. And konke lokhu ayecabanga ukuthi kuyigain kuyena ukwazi umthetho, ukusebenza ngomthetho. uPaul uthi konke lokho ngakushaya indiva. Uthi ngenxa kaKristu, kahle kahle ngenxa yombuso, kodwa ngoba umbuso kaKristu yingakho ethi ngenxa kaKristu wakushaya indiva konke lokho ayecabanga ukuthi kuyinzuzo. Ziningi ke nathi izinto sayisithi masilifunda leli verse sibala izinto nathi esayishaya indiva, esathi lezi asenamsebenzi kuthina. Sithi thina masikhuluma sithi ngenxa kaKristu, bese siyaqala siyabala. Uze umuntu athi mina ukujola, ngangithi mina ukujola into enhle eyayiright kumina, kodwa ngenxa kaKristu ngakushaya indiva, ngakuyeka ukwenza njani ukujola. Uma ngakubhekisise kahle, ukujola kusiyona igain. Unje iBhayibheli sayaselifunde mhlawumbe sijayile noma sayaselifunde angazi kwenzakala ini without understanding. Ukujola kusiyona igain, ngoba uma ngabe ujola nje ngapha left right and center uyaluza. Uluza isikhathi sakho, uluza ifocus, uluza imali, uluza isikhathi sakho. Ose ngisibalile isikhathi, uphinde futhi ube nezingane, mhlawumbe uyoyithola usuba nezingane eziningi, mhlawumbe nokugula futhi ngapha. Lezi zingane ongeke ukwazi nana nokuyisupporta. Kushuthi wena that's not gain, i-loss leyo. Angeke leyo nto uyibale njengokuthi yayiyinzuzo kuwena kodwa ngenxa kaKristu wayilahla. Yayivele iyi-loss kuwena, wawuvele nje ulahlekelwa ngenxa yaleso senzo. Angiphinde nje ngibalo okunye, umunye umuntu uzomuzwa ethi mina
okwakuyinzuzo kimi kwakuutshwala, omunye athi okwakuyinzuzo kimi kwakuugwayi. Zonke lezo zinto lezo thina sibala ezifu kwakuyizona zinto ezaziyinzuzo, kwakuyi-loss, akukaze kwaba inzuzo lokho. Wawulokhu ulahlekelwa from the beginning, uqala nje uphuza noma ubhema, zonke lezi zinto lezo bekuyi-loss kuwena, bulahlekelwa kanjani? Because imali oyisebenzisayo lapha ayenzi izinto ezibalekile, yenza nje into engenamsebenzi, udakwe ngakusasa uvuke futhi sugula, another loss, uvuka ngakusasa usuyagula, uphethwe ikhanda. Kuningi nje ukulahlekelayo, there's no gain lapho. Yonke izinto eziningi thina esithi sayiyeka ngenxa kaKristu esiyibala njengenzuzo, iningi lazo azikaze zaba inzuzo from the beginning, bezivele ziyi-loss. Thina sayeka isono, okuyinzuzo nje asikakakulahli, phela sayeka izinto eziyisono ebeziyi-loss, ebezisilahlekisa ngenxa kaKristu. IZuPaul uma ngabe bala okuyinzuzo kuyena, uthi konke kwakuyinzuzo wakushaya indiva. Yini? I-profession ayeyenza ngaleso sikhathi, umsebenzi ayewusebenza. Yabona nje umsebenzi nawe owusebenzayo, lo msebenzi akusiyona i-loss, i-gain, ngoba ngomsebenzi owusebenzayo usupporta, whether noma ngabe imuphi mhlawumbe unebhizinisi, usupporta umndeni wakho, wenza konke nje okuningi. Baningi nabantu abasizakalayo, nawe wena osebenzayo uyasizakala, uyagaina ngomsebenzi, uyagaina mhlawumbe uma ngabe uyafunda, uyagaina ngokufunda kwakho. Uma ngabe ulahlekelwa umsebenzi wakho ngenxa kaKristu, then usungasho-ke manje ukuthi okwakuyinzuzo kumina ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Shuthi into obugaina ngayo hayi lezi zinto lezo obuvela uluza ngazo bekuyisono. UPaul akabali izono lapha bezenza emhlabeni, ubali izinto ebeziyinzuzo kuyena, ebezimenza athi uma ngabe phakathi kwabantu, abantu bathola isiqhoko, bamrespect. Konke lokho ngakushaya indiva ngenxa kabani? Ngenxa kaKristu. Uthi uJesu uma ekhuluma kuMatthew 13 njengoba ngilifundile nje uverse 44, uthi uJesu ngenxa yenjabulo, uthi umuntu uma ngabe sewutholile umbuso athengise konke anakho. Ikuphi konke lokho anakho? Yilokho kuyinzuzo kuyena. Akuthengise konke anakho okuyinzuzo kuyena, abuye azothenga leyo nsimu noma leyo field leyo enombuso kaNkulunkulu. Njengoba uPaul enza konke okuyinzuzo wakushaya indiva ngenxa kabani? Ngenxa kaKristu, ngenxa yawo lowo mbuso lowo. Ubekithi nje kufanele ukuthi si-understande, abaningi bethu siyamlandela uJesu Kristu, siyakholwa kuJesu Kristu, asikakakulahli okuyinzuzo kuthina ngenxa kaKristu. Sisabambelele kwizinto eziyinzuzo kuthina. Yini eyenza sibambelele kwizinto eziyinzuzo kuthina singanamatheli kuKristu njengoPaul? uPaul phela wanamathela, waklinga kuJesu Kristu. Iningi lethu siyacabanga ukuthi sifana noPaul, sithi nathi sesinamathele kuJesu Kristu, konke obekuyinzuzo sikushaya indiva. Cha, konke okuyinzuzo iningi lethu sisanamathele kukho, asifuni ukukuyeka, kodwa futhi sikuJesu bese siyifanisa noPaul. Asikafani noPaul lutho, ngoba thina sisabambe kokubili. Sabambe lokho kuyinzuzo ngapha futhi sifuna ngapha futhi uJesu Kristu. Yini eyenza konke lokho ukuthi abantu benze kanjalo? Ukulekha ulwazi lombuso kaNkulunkulu. Uma vele ungakawutholi umbuso kaNkulunkulu, angeke uthengise konke onakho ubuye uzothenga lensimu enombuso kaNkulunkulu. I hope ngiyezwakala, ngizama nje ukuthi futhi nje ngibe clear ukuthi umuntu angizwe kahle. As long as umbuso kaNkulunkulu ungakawutholi, awukwazi ukulahla noma ngabe yini othi inzuzo kuwena ngenxa kaKristu. Uzoshiya izono phela, into ozoyenza izono uzoyishiya, but okuyinzuzo uzoqhubeka unamathele kukho. Yabona nje ukuba uPaul waqhubeka enamathele emthethweni, aphinde futhi ahambise ivangeli likaKristu, then wayezobe engazange akuthola okuyileqiniso, kodwa ngoba wathola okuyiqiniso uKristu, ingakho ethi ngenxa kaKristu, ngenxa yawo lo mbuso. Wathi mayelithola leli qiniso uPaul wakushiya konke. Kahle kahle lapha embusweni, ingakho ngithi mina ufika uyithola ukuthi
ungubani. Kodwa uma ungabe ungakafiki lo mbuso usezwe igama lo mbuso kaNkuluNkulu, ungakawutholi lo mbuso, ungakawu-understand lo mbuso, ngeke uyithole lento until lenkosi. That's why kufanele senze ubudlelwane noJesu Kristu, hayi sibe ngabasonti, kodwa sibuyisane naye, senze ubudlelwane naye, kube inkosi ephila kwena 24/7. Lokho ukuthi ke manje mangabe sekuna that friendship relationship kuwena phakathi kwakho noNkulunkulu, uyena ke manje ozokuthatha kufake embusweni. Mawufika embusweni ufika uyithola ukuthi bengicabanga ukuthi mina ngiyi-security. Angisilona i-security mina. Ngenze example nge-security because wona umsebenzi eyi-profession yami engibuya kuyona ebekade engigcine ngayo nje ukusebenza. Omunye naye angacabanga umsebenzi nomunye. Lokho kwenza ini? Kwenza ukuthi ubone ukuthi abantu abaningi basemsebenzini, kahle uma ungayibheka le msebenzi, hayi ukuthi iyisono, ayisonsono le msebenzi. Ngoba le msebenzi iyigain ebantwini. Imisebenzi elungile iyabasiza abantu. Kodwa uma ungakubhekisise kahle yona le misebenzi abantu abaningi bayisebenza but akusikhona lokhu uNkulunkulu abathumela khona emhlabeni. uPaul naye wayecabanga ukuthi ilaw iyona journey yakhe until athola uKristu nombuso kaNkulunkulu. Ngoba ngesikhathi ethi nje ngenxa kaKristu wayefaka even nombuso kaNkulunkulu. Wathi uma ngabe sethole umbuso kaNkulunkulu, yena uKristu uqobo lwakhe, wasezithola nokuthi ubani. That's why wakushaya indiva konke obekuyinzuzo kuyena. Abantu abaningi abakakushayi indiva, ngisawaphinda lamazwi, okuyinzuzo kubona ingenxa yokuthi abakalitholile liqiniso, abakakwenzi okuyikhona okumele ngabe bazokwenza emhlabeni. Basenza abantu abaningi intando yabo, isifiso sabo ukuthi mina vele ngangikhula ngifuna ukwenza lo msebenzi lo, ngangikhula ngifuna ukwenza into ethile. Ingakho ke uJesu wenza la emhlabeni eshumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu, ethi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso kaNkulunkulu ususondele. Ingakho ayishumayela ivangeli ethi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu. Every time uJesu nje ushuma ivangeli lombuso kaNkulunkulu, ingoba uyazi ukuthi umuntu oyowuthola lo mbuso kaNkulunkulu uyofika athola ukuthi ubani embusweni, bese ethengisa konke anakho, ukushaya indiva ngesikhathi enza kanjalo, counting loss, konke lokho for who? For Christ azobe semtholile, besenza lokhu okuyikhona akuzele emhlabeni. Ake ngivale ngaleli verse leli elitholakala kuJohn chapter 10 verse 9 elifakazela kahle yonke lento le engiyikhulumayo. Ithi kuJohn chapter 10 verse 9 khuluma uJesu, uthi uJesu, I am the door. Ngesizulu lithi ngiyisango, nge-English lithi I am the door. And thina ke uma sithi i-door sochaza nje ngesizulu sithi i-door umnyango, sithi isango i-gate nge-English. Well, uthi uJesu kodwa I am the door, kushuthi uyisango noma umnyango, kushuthi uyi-gateway, ngeke ungene ngaphandle kabane kaJesu Kristu. That's why I am the door. Ukuthi ungene udinga uJesu, uyena oyongena ngaye. Uthi I am the door uJesu, bese ethi if anyone enters by me, if anyone, lisho njalo iBhayibheli, alithi if some people, if anyone, should noma ngabe ubani angangena ngoJesu Kristu, akukhethiwe ukuthi mhlambe kongena abathile abanye ngeke bangene, cha. If anyone enters by me, engena ngoJesu Kristu, ngoba angeke ungene ngelinye igama noma ngeke ungene ngomunye uNkulunkulu. Baningi uNkulunkulu nabo bakhona bayashunyayelwa, kodwa ngeke ungene ngalabo uNkulunkulu. Ofuna ukungena kumele angene through uJesu Kristu. That's why ethi if anyone enters by me, akathi if anyone enters by us, because abekho baningi, awekho maningi amasango, iminyanga ayikho mningi, there is only one, onguJesu Kristu yena yedwa. If anyone enters by me, lithi iBhayibheli, he will be saved, uyakusindiswa. Lithi he will be saved, uyakusindiswa. Lamazwi ke lawa athi he will be saved la kuleli verse,
awachazi ukusindiswa ezonweni. Lento le idinga nje umoya kaNkulunkulu kuphela, idinga nje uNkulunkulu. Kufanele nje usondelane noNkulunkulu to understand, otherwise you will never understand. Mangabe ethi he will be saved akasho ukuthethelelwa izono. Angithi ngesikhathi wamukela uJesu Kristu eba inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, izono zakho zathethelelwa, wasindiswa lapho. Ijeni yabona nje foundation eyokuqala into umuntu akufanele ayenze ukuconfess uJesu njengenkosi nomsindisi wokuphila kwakhe, akholwe ngenhliziyo yakhe ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Lithi ku Romans 10 verse 9 lithi loyo muntu loyo uyakusindiswa. Ukusindiswa ke lokho meaning izono zakho seyithethelelwe zonke, awusena sono wena, usuthethelelwe. Indaba nje leyo emnandi kabi. And then ke bese kuba nejeni ke manje uma ngabe usuhamba noNkulunkulu. That's why udinga umuntu obiziwe nguNkulunkulu, hayi abazibize bona, obizwe nguNkulunkulu ozokuthatha manje akubuyise akufundise ukuthi kungani uJesu wayeze emhlabeni eshumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu. Loyo ke manje uzobe esekuthatha step by step ekufundisa, ngoba abantu ngeke baze bangene njengoba esho uJesu ngoJesu, ngeke baze bangene ngoJesu Kristu uma bengafundiswanga. Kufanele manje umuntu mayesisindisiwe bese yabuye ezohlala phansi angene esikoleni afundiswe ukuthi kuyangenwa ngoJesu. Kuphi la kungenwa khona? Ikhona lapha embusweni lo kaNkulunkulu. Abantu kumele bafundiswe ukuthi kuyangenwa ngaye uJesu Kristu. Bese lithi lelizwi leli uyakusindiswa. Usuke usuvela izono zakho sayithethelelo. Kodwa manje usindiswa kuphi ke manje? Usindiswa ke manje ekuthenini ungahambe emhlabeni ungazange wenze lokho okwakufanele ukuthi uzokwenza emhlabeni. Ngithe uma ngabe ngikhuluma ngathi mina kunabantu abaningi abenza imisebenzi emihle, ayisona isono, mihle imisebenzi right, kodwa kusikhona lokho ababekuzele emhlabeni. Abasenza lowo msebenzi okungesiwona abebewuzele emhlabeni, whether wakhula uthanda lo msebenzi or wa inspire somebody wathi nami ngifuna ukufana naye, konke lokho akuchaza ukuthi ilokho okuzele emhlabeni. Uma ngabe usenza lowo msebenzi loyo, hayi lo uNkulunkulu wathi mayekudala wakudalela uthi mawufika emhlabeni uzowenza. Uma ngabe usenza lo msebenzi othandwe nguwe, omuhle ongesonsona, awukakasindiswa kuleli qiniso. Kufanele uzosindiswa kuleli qiniso lokuthi ke manje bese uyangena embusweni. Uthi uma ngabe usungenile ngoJesu bese uyazithola ukuthi wena ungubani. And uma usuyithola ukuthi ungubani uyasindiswa, ngoba manje usuthola iqiniso. Usuyabuya uthi hey, lento lena bengithi inzuzo kumina njengoPaul, uyishaya indiva uthi akusiyona inzuzo. Nami ngenze example ngami, ngithi mina ngangithanda ihip hop, ngangithanda nje umculo, ngangithi futhi nje ngizoba umculo nje odumile eSouth Africa, futhi nje ngangi very positive, ngithi ngizokwenza izinto ezinhle futhi ngingafani namanye ama-artist. Nganginemicabango emihle, kodwa ngathi uma sengilithola leli qiniso ukuthi uNkulunkulu nakho akufunayo ngami, ngakushaya indiva. Lokho kwakuyinzuzo kumina, kodwa ngakushaya indiva. Yekela izono azikaze nje zaba inzuzo. Okuyinzuzo ilokho obukubhekile ukuthi yabona ngalokhu izwe lizongihlonipha ngakho. Kodwa lento obucabanga ukuthi izwe lizokuhlonipha ngayo, uvele uyishaya indiva uthi ngenxa kabani kaKristu. Ke onjalo usuke esesindisiwe ngoba usuke seyithole ukuthi ungubani. Lamazwi lawe athi he will be saved. You will be saved from walking ngendlela ocabanga wena ukuthi i-right kanti cha ayikho right. Then uzoqala ube in line bese wenza intando kaNkulunkulu. That's why lithi he will be saved. Bese liqhubeka lithi and will go in and out and find pasture. Uzongena uphume uthole amadlelo. Achaza ukuthini lamazwi uzongena uphume? Kungenwa kuphi la kunamadlelo khona? Isembusweni.
bakithi mnandi le ndaba kaNkulunkulu. Isembusweni uzofika ungene. Mawungena lapha ngaphakathi ubusubona ukuthi hawu nakhiya okungokwami nayi yami gift. Fika thatha igift yakho. Uphuma usuyiphethe emadlelweni. Phuma usuyiphethe usubuya usuzokwenza yona. Whether ke la emhlabeni leyo gift idelelekile abantu ngeke bayiaccept noma ngabe la emhlabeni yothukwa ngaleyo gift leyo, wena ngenxa yenjabulo uthengisa konke onakho ngoba manje wena wazi imfihlakalo. I-treasure le efihlakele. Wena ke manje uthengisa konke onakho ubuye uthi mina ngizokwenza umsebenzi kaNkulunkulu emhlabeni and ngizokwenza yilokho. Bese uyaqala uyakwenza. Konke ke lokho bekuyinzuzo ukubekela eceleni bese beyakumangalela abantu bathi kodwa yini lento yenzayo ini wena manje khona usukwazi abanye abantu abangakwazi. Ingakho leli ivangeli kufanele selishumayele ivangeli lombuso. Ivangeli leli ke elisikasi ngendlela esimangalisa emasontweni. Hayi ukuthi lisikasi ngoba abantu abalikhulumi noma abashumayeli abakhulumi ngombuso. Bayakhuluma ngombuso but they don't go deep ngendlela efanele. Abalikhuluma iqiniso bathi bekhuluma ngombuso kaNkulunkulu bebe kodwa futhi besibuyisa futhi ezintweni zasezweni. Kanti kahle kahle uJesu wayezosikhipha ezweni. Ukuthi uthi ula ezweni kodwa ungalithandi lelizwe. Ubuphila kulo kodwa ube wenza intando kaNkulunkulu, ube wenza lokho okwakufanele ukuthi mawuzokwenza. Imessage nje eyanamhlanje ile ethi asiwufune lo mbuso kaNkulunkulu. Ingakho ethi uJesu uma ngabe umuntu esewutholile ngenxa yenjabulo yawufihla abuye athengise konke anakho bese enza njani abuye azothenga leyo nsime nombuso kaNkulunkulu. Asiwufune lo mbuso kaNkulunkulu uyatholakala. Kunemfihlo lapha yami nawe. Leli vangeli lisikasi kangaka nje ingoba omubi vela kafuni ukuthi libe khona abantu balazi ngoba abantu bazozidiscover ukuthi bawobani. Omubi ujabulela nje ukuthi akulibazise ngomsebenzi obuke kumuhle emhlabeni, uhlonishwe emhlabeni, kanti akusiyona intando kaNkulunkulu, akusiyona into wena wawudalelwe yona leyo ukuthi uzoyenza. Ukuthi ukwazi ukuzidiscover, buyisana noJesu Kristu, kholwa kuye. uJesu wayengazokhanda abasonti. Inkinga yethu ukuthi thina nje sithanda ukusonta. uRomans 10 verse 9 mayethi nje siconfess uJesu njengenkosi nomsindisi wokuphila kwethu, sikholwe ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo bese lithi ke kuyoba ukusindiswa. Lokho akuchazi lokho ukuthi uyoba ngumsonti. Kuchaza ukuthi i-relationship yakho noNkulunkulu isiqalile. Kuchaza ukuthi manje i-citizenship yakho isiqalile, iphumile emhlabeni. Ithi manje i-citizenship yakho Kingdom of God citizenship. Uyaqala manje ubheka okwasembusweni, ube umuntu Christ conscious than ube umuntu ongathini worldly conscious othanda izinto zakulelizwe. Kodwa each and every time when ubheka ukuthi uNkulunkulu uthini kumina, and kula uzothola khona amaqiniso akho ngoba uNkulunkulu inhloso yakhe enkulu ukuthi abantu bayithole ukuthi bangobani bese benza lokhu okufanele ukuthi bazokwenza emhlabeni. Ngizothi mina ungahambe emhlabeni ungazange wenze lento uNkulunkulu ayekulethele yona emhlabeni. Awuzanga by mistake, awuzanga nje ukuzophila nje usebenze uvuke emsebenzini kushona ilanga ubuye uze endlini ulale emva kwesikhathi esithile bese yashona. Kodwa une-purpose embusweni kaNkulunkulu okufanele ukuthi uzoyifezekisa kuphi usaphila la emhlabeni. uNkulunkulu emuhle akubusise wena nomndeni wakho, akusize. Ngiyakhuleka nje ukuthi uNkulunkulu abantu abambulele ukuthi bangobani, abambulele umbuso kaNkulunkulu. Asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo ngomusa kaNkulunkulu. Amen.